No, hayi shem le ndoda iyakhathaza kodwa. Unini ngilindile. Ngizohamba. Yebo baba. Hello, Dad, right? Ungahle kanti ufika nini? No, khululekwe mama yazi ngisendleleni njengamanje ngiyeza lapho ngicela nje ungilinde kancane ukuthi sesizobambezeleka lana bona khona usurprise engiphethe kanjani. Uhlezi usho njalo kodwa ngizojika phela mina ngempela. Wahle mama usukhipha utshalo wami mathifuna khululeka mama ngiyeza. 1 minute nje ngiyeza lapho ukuthi ngilapho ukuthi ngqola nabo esikoleni manje. Alright. Okay mama, bye. Ciao. Kanti ziphi savele nothalala loyi-1 lana kanti abantu bathi ziphi lapho yes thintole ngala hana ukhwina waseLondon lona uyahlanya ngisebenza-ke manje ngayo lona sisebenza-ke manje ngayo dosa intshintshiza yami lapha mhlawumbe seyiphezulu azokhipha ngendlela. Hayi ngeke lo mjidi uyangichaphaza lona kunini ngimile lana ngilindele. Sekuphela u10 minutes wonke. Mina ngizohamba nje. Shambulu wenzani funani la? Ukhona ngimlindile. Ye mama ke lana indawo yami lana sidlala ithatha nika manje ngizokuthathela mama iphi phone? Anginayo futhi ifoni. Yawena iphi phone wena? Ithi phone. Letha phone. Hamba. Yabona udali. Ubuyazi ukuthi ngimkhiphela stairs la. Hayibo. Mama. Uzobonakala. Bamba. Sasa. Hey, ngithamba, shona le uyabi. Shona le. Sasa, hlala ngapha ini. Uzothi uhlala ngapha. Hawu yini? Ufuna kanokusho ke msilena. Sisho maseza ke nalabanye. Sizaba bamba. Ahambe lo yahlaya. Futhi awuthi ngime ngishekha abantu la. Ngiphethe yini la? Mana. Ubhacile wena la mina bangibamba inkunzi. Hayibo wena, hey. Dlula man. Angeke ngidlule. Uzobona ukudlula. Angeke. Dlula. Wathi Uyindoda enjani wena ebhaqayi inkosikazi bayibamba inkunzi? wena konto ngayenza ubuyisibona isibhamu lomuntu. Dlula. Angidluli uyangichaphaza. Ehlisa ivoice. Ngiyehliseleni. Ngizomemeza lo bhuti. Manje ufuna sibambe sawuthi so. Yindaba mina kwamene ngilahlekelwe yifoni wena ube nayo. Ngizoyithenga ifoni. Uqamba manga, ngiyamemeza ubhuti. Yewandlula manje. Angidluli bhuti. Yewena. Bhuti nang, bacile. Nang uyabaleka. Lo muntu uphetheni ngela ayifoni yakhe ayina password. Namhlanje nemali, namhlanje ndivele ziusathasi ziyawushaya. Bhuti lapho. Bhuti. Baby. Hey! Bhuti nkosi yami. Angamane sihlukane uyangichaphaza. Eshula. Angidluli. Musukubaleka ngidluli. Bhuti nang. Yini manje? Ubuyisela. Wahle wenzani manje? Umbisela lo muntu wena. Yeah, umbisela. Bhuti nang. Ubhacile. Ubona lo. Hey, yawena stud. Phuma lapha. Ngithapha bhuti nang ubalekela wena. Yini namanga sicobosela. Yawena stud. Yini ngaqaqa ngamadolo nenzani niyathakaza. Asana nhlamvu. Yawena phuma lapha wena. Asana nhlamvu uzosibamba. Phuma
phuma lapha. Aphubula woza la. Woza la wena. Eish, wena. Woza la wena. Uyiwela phuma. Uphubula lo wenzani? Wena ubhaceleni. Unanda. Phuma la phuma. Apha kahle ngilahlekelwe Phuma lapho. Ayikho lahlekile. bese ubhekona Phuma la. Impini phetheni la. Ha? Awuna iPhone lapha. phone Hey, awuna iPhone. apha ngicela ngobhekisa umpopho ngimina apha Awuna iPhone. Keep phone. Uyangibona lapho uthi yapaka. Keep phone wena. wenzani yini wenzani Yeah, angisayinanda keep phone. Wapha Lana ithatha, nika. Manje ngizokuthathela nginike mfowethu. Nginike iphone. hayi phela yayizele laphana ngiyayikhipha ifoni ithathele wena ifoni isigebengu silazy wena wena kwenza yonke into Iphone enhle. uyibona into enzayo Wena ubhaceleni. ngijabula ngisina phone Angijabulanga kodwa Ya, ubhaceleni. ngizonibona. hey waphuto woza la Ngizongibizwa woza ya lo bengithi ngiyakhipha yazi sihamba sestairs angithoni Ho, Ima uzokunikeza mfowethu abantu ngifuna ukubona bengithi ngiyakhipha sihamba sestairs sami sokudla nansi ithinto uyayibona mnike angithoni ubiza igebengu usebenza negebengu thatha mnikeze Buyisa imali wena. Letha lonke le mali. Hey, 200 rand. ya ngithi ngiyacasha uyangiceba wena akathathe yonke into mfowethu Phela konke la. akusekho lutho khululeka yazini nalesikhwama esade khuluma nge-side bag ethi ufuna i-side bag thatha mfethu i-side bag la i-side bag yakho mnike umngani wakho nikeza umngani wakho Letha la nikeza umngani wakho Letha. Eish, umnandi ukusebenzisana nani. Yazini, it was nice doing business with you. Niphinde ndidlule nangala nezo. siyabonga uyifuna iqathu Letha le phephes. thatha neqathulo khipha iqathulo letha Manje ukukhambisa konke. angithi sikacatshwana manje catshwana yonke into Ngizonibona. uhambe kahle process Niphinde ndidlule nezo. alright Ya, so. yaso asenalutho Usungaze umnike konke kodwa. angithi wena ubafuna pha cabamba alright wenzani ngokuthi dlula bengizokuthengela enye ifoni mina Awushongo kodwa nawe. ngoba sesistairs manje asam angazi ukuthi umtshelani lo muntu manje dlula bengizokuthengela buka nje manje senalutho sonke ke manje ajabule Lengazi kodwa dala mina phela bengithi ngivumela abantu bangibambe inkunzi. hayi phela umuntu ungenza umtracker mina ngimthole angenza umtracker ngoba ifoni yami nayithathiwe hayi yazi Ngiyaxolisa kodwa. hayi Hey, senibuyile futhi. hayi Niphetheni manje. siphethe lutho udala uhlala ngalana phela ngithi ngiphezela ngale wena umuntu akaye ngale Oh, manje nizokwenzana. hayi bese sitshela nje abantu ukuthi abantu abasubscribe sitshela abantu abasubscribe Sondela lapho utshela abantu ukuthi basubscribe phela. Hawu. subscribe bani ni like comment ya ni share ni comment lapho mfethu nisho ukuthi ya njani watshele mama Ni like bafethu ni comment siyanicela. Ya, bobokani. Bobokani man. alright Wena cameraman uphetheni ke wena? ngiphethe lutho Uphethe.